Sinibingelele ababukeli besiqandulo. Namhlanje siphathele udaba lika baba uThulani Shongwe oyilokhuza oyilunga lePhalamende emele iqembu uMkhonto weSizwe Party. La echaza khona mayelana ne-abduction yakhe, how he was abducted evakashela umndeni wakhe eThembisa. So lento ke ichaza kusobala ukuthi ngoba kuthiwa into eyithathiwe ama gadgets akhe, sikhuluma ngamafoni awu3, so nokunye. So lapho ke kuyezwakala ukuthi mayichaza ukuthi lezi gebengu uzoyasho ukuthi cha, igebengu ayibongwe impela, kodwa yena uyayibonga lezi ngoba nakho zisindise impilo yakhe, azizange zimlimaze, kodwa sithathe lokho nje ezishoyo. Zibuza futhi ukuthi ngabe uyithathaphi le mibuzo emingaka leyanayo. So okusolakala-ke ukuthi-ke kusho ukuthi-ke lamafoni lawa bawathathela ukuyophenya kuze babone ukuthi ngempela ngabe wobani axhumana nabo. Singakhohlwa-ke ukuthi iqembu leli loMkhonto weSizwe Party linabantu abafana no-Advocate Busisiwe Mkhwebane, abasebenze kakhulu bephenya ngezinkohlakalo eyenzakalayo e-state. So kungenzeka mhlampe baney'nsolo zokuthi bakhona abantu behind, even abanye baze basole, baze bathi bayasola ukuthi kwayena u-Lieutenant General Mkhwanazi ngeza mhlawumbe nokuxhumana negenge yoMkhonto weSizwe Party. So sizoyizwela-ke kuyena-ke, sibonge ngendlela asimele ngayo iphalamende nesenzo-ke esenziwe yigebengu esimbi esibuhlungu esishaqise izwe lonke. Kodwa-ke sibonge umphefumulo, sibonge kukaShongwe ngendlela alimele ngayo izwe kwi-ad hoc committee laphana ephalamende mayelana nokubuza imibuzo. Singakhohlwa ukuthi kamuva nje ubebhekene no Matlala la ekwazi khona ukuthola noma ukuthi kuphume indaba yenkampani Metropolitan le inkathi ithenda kaMatlala, yona ithathwa uMatlala, ibikhuluma ngendaba zemali ela kuma 300 and something thousand tender, kodwa mase qhamuka i-Metropolitan siyakhuphuka ithenda, sikhuluma amabhiliyoni. So sokuthola konke lokho-ke ukuthi izinto imibuzo-ke ebibuzwa uyena umfoka Shongwe. So-ke asithokozele nayo ividiyo echaza ukuthi u-part 1 i-abduction yakhe eThembisa. Siyayibongela, sicela ni-subscribe, ni-like kwi-channel yethu Isiqandulo Podcast. Siyadibongela. Sanibonani, sanibonani ma-South Africans. Igama lami nguThulani Shongwe, Member of Parliament, deployed by Umkhonto weSizwe under the leadership of President Jacob Zuma. This is part one of my video where I explain what happened to me kule incident engenzakalele. I'll have a part two where I will explain how I probed or questioned Mr. Matlala kahle. South Africans, ngithanda ukubonga kakhulu kakhulu, ngiyayithoba uthando eningibonise lona. Abanye benu bangikhulekele, some of you wrote text, some of you tried calling on the next day of the incident when I started to have a phone. I appreciate kakhulu. Let me explain. I went to eThembisa ey'hlobeni zami, and when I stopped, immediately when I stopped, two guys came from both sides of the vehicle. Ba-bridge isibhamu sabo, bangikhomba, they told me to lie down. You know the process, they take me, bangifaka emotweni, bahamba nami. Endleleni, what amazes me is that one of the guys called me ngegama lami and spoke about umsebenzi wami, ukuthi ya, ngithi nawe wenza umsebenzi wakho, you ask people questions, wathatha lama questions, nathi senza umsebenzi wethu, siyeke, thula Shongwe. So that happened, but amaphoyisa will deal with that matter. Sebengireleasile, it was in the early AMs. I then went to police station, did the case. When I was done, it was around about 5 a.m. or so, where I went to the hotel where we are kept as members of parliament. I prepared for the next day, which is now dressing up, tried to sleep a bit, I couldn't because of the trauma. Ngavuka-ke, ngahamba ngaya emsebenzini. It was now Thursday where MPs will be questioning ubaba uCat Matlala. Now people are asking ukuthi why did I go to emsebenzini with ceda ukwenzakalelwa yaleya nto le? Bantu bakithi, ngihlala elokishini, ngikhulele eThwathwa East, eDaveyton. Ngikhulele emaphupheni, ngikhulele elokishini elindala ngase-stadium, Sinaba Stadium. These things zokubanjwa inkunzi, these things zoku-hijack-wa, the kidnappings elokishini is, angeke ku-wrong ukuthi ngisho kanje, kodwa it's normal. Ubanjwa inkunzi, kusasa kumele uvuke emsebenzini, ngoba uma ungayi emsebenzini ingane ziyodlani? I needed to fulfill my duty engiyithunywe yi-South Africans, ama-South Africans, of questioning and wanting answers from ubaba uMatlala, Cat Matlala. So I went to work. Yes, I did go to work after the incident. I don't regret doing that. It was very difficult because bengi very emotional. Umuntu ongibingelelayo, "Sawubona," "Ngiyaphila, sawubona." But uma engibuza ukuthi unjani, hey, inyembezi beyihlala la. Kubuhlungu, isimo engingasifiseli noma ubani. But thina baselokishini into ehlala ikhona, inhlala yenzeka. This is why I joined the committee of police to say I need to help siqinise amaphoyisa, sibone singasiza kanjani. So in that incident ke kwenzakele ukuthi sithola kusimo sokuthi kumele ngibuze ubaba Matlala. I can't lie about it. I wasn't prepared because remember bangithethe ebusuku ngabo 10, bayongikhulula ekuseni. So I wasn't prepared kakhulu as the way I usually do. But what I want to address in this matter is that from day one ubaba uMkhwanazi angikaze ngambiza general kakhulu, ngimbiza general lapha nalapha, kodwa ngimbiza baba uMkhwanazi. Akusukuba soft kuye, inhlonipho. Baba uSibiya, General Sibiya did the very same thing. Akusukuba soft, ukuhlonipha. Baba uNkabinde same, angikaze ngambiza nge-rank ubaba uNkabinde, hleli ngimbize baba uNkabinde. Mam Johnson, I did that as well, ukuhlonipha. Babucele, I did that. Gogo Mary Dihas, I called her ugogo because inhlonipho leyo. That's why ngingaseka masekaphakamela umoya ngehla ngahlala phansi, because akumelanga ngikhulume nomuntu omdala kabi, be it wenzeni. Now some people, when I spoke isiZulu, were like, "Thina kasicabangeli uShongwe, somuzwa kanjani, asisazi isiZulu," which was fair. Even the chairperson of the committee addressed me. Some people, I spoke isiSuthu or isiPedi, not that good ngaso, but I tried. Then some Zulu speaking Xhosa and Swati complained, "Hey, asikuzwa manje," and I understand. Gogo Mary Dihas, I tried speaking Afrikaans to her. She's not an African speaker. I even doubt if she's a South African. So when I spoke to Cat Matlala, I spoke in a Kasi language, Tsotsitaal, which is most spoken to eGauteng kakhulu. Pretoria, Kandlela, bathi jaja, yabona. Maybe, I don't know in terms of my posture, but I feel ukuthi I tried to be me. Yes, I couldn't be me. Bafethu, I was very emotional. I don't wanna lie. Bengibuhlungu emoyeni, bengikhala. Bekunzima, bengiya e-toilet ngiyosula iy'nyembezi ngibuye. Because uNkulunkulu umphefumulo wami usindisile. Asibonge isigebengu, kodwa lezi ngiyayibonga ukuthi azingibulalanga. Ngiyacela futhi singasabulali abantu, zibiyeke nobugebengu. Ngiyayibonga ukuthi uNkulunkulu nje umphefumulo wami usindisile. South Africans, in most of my videos, this one yaka Cat Matlala is the highest in numbers. But most of those comments, 80 to 90% are very positive. People understand ukuthi I'm a person who questions calmly. I use strategies sokukhuluma nawe I give you a safe space. I need us to have what we call safe space where we interact. And I get information ngaleyo ndlela leyo. I change i-system yokukhuluma nabantu, not ukuthi ngikhuluma nomuntu ngendlela efanayo, but one thing I maintain is respect. Remember, I serve under leadership kababa President Jacob Zuma, who is very strategic, always calm and well-articulated president. U-DP, first DP, uJudge Hlophe, uyawazi umthetho, naye very calm and soft-spoken, but direct. My second DP, a very well experienced comrade, MK veteran, calm, no, uyathethisana, very strict. But that leader has indlela and a precision yokukhuluma nomuntu. Chairperson Nathi Nhleko, same, soft spoken, yahlonipha, gets a point across and well experienced in government. Deputy yakhe ubaba uMkojo, an MK veteran. I-deputy bese kuba secretary general. Soft, hlale ehleka indoda yakhona, kodwa i-point across, respect ikhona lapho. Deputy Secretary General, a well-spoken, beautiful lady, well articulated, soft, hlonipha ikhona lapho. TG, ubaba uMpiyakhe, soft, gets the point across. That's the leadership we serve under. We have head of presidency, ubaba Magasela, strict, yathethisana, corrects on the spot into yenze wrong, akalindi ukuthi niyele. That's the leadership that keeps us on our toes. They monitor us, ungezwa ngomuntu. So that's the leadership we serve under. So I think I may have maybe not pleased some South Africans where I was not as strong as they wanted me to come across. Kubabu kuCat Matlala. Yeah, I think I may agree. I don't recall kahle hle state of mind, but I was very emotional. But I tried to pull out of that and do my work. People are questioning that uyeleni emsebenzini ungekho right, uceda ubanje inkunzi. Guys, thina sibuye elokishini, thina sikhulele elokishini, thina sihlale elokishini. We don't have that. I don't blame abantu abahlala out of ilokishi. Lobu buhlungu sibujwayele. This thing has happened many times now. Kade ngirojwa, kade ngicikezelwa. I apologize to those and I take the criticism. I will learn from it and try to understand ngendlela ehlukile. I also welcome the positive comments that you guys made, which also teaches me as well ukuthi what do I need to change and what do I do isimo masinje. But what I always do, I speak to people ngendlela engikhuluma ngayo. Some say ngine-sarcasm kakhulu, some say I don't have it, some understand my strategy. But kuMatlala, I needed two things. I needed confirmation of uCele, how many times he has been in his house. Ucele said twice. Matlala ungivezele more. Ngivezele imali. Metropolitan, the company that uMatlala got a tender for 360, that company got the same tender for 1.9 billion according to uMatlala. So those are information we were looking for and we got them.